Asibingelele mbukeli wekhaya TV2. Umkuni lo bingelela uqwabe uyeyeye uphakathwayo ufohlo ubona ihlobo lesimuka nomfula wathi inyama. Sikuphi namhlanje? Sike Phila Combined Primary School. Ikuphi na ila kwa FM Lazi ngesibizwe kamalungu eqembu lomkhonto party ke athi khona into enhle ayenze lesikole. Kodwa ke ngicela ukuthi ke uhlale la sikuthatha sikubeke kona ngaphakathi ukuthi ke enzani. Mbukeli wekhaya TV2. Njoba ngishilo sike Phila Combined Primary School. Ake sithole ukuthi ke labantu basemva kwami benzani. Sondela kumina sesifikile ke la siswami njani? Siyaphila. Siyabuka la niyabhusha. Ngabe sikhuluma nobani namhlanje? Sikhuluma noPhilile wakaMwandla oyisakhamuzi salaka F aphinda be uchairperson we-SGB yala ePhila. Philile naku nenza lento ekuthiwa i-deforestation ngengce ihlahla ngaphakathi esikoleni. Konze njani? Sisiza isikole bakhaya ngokuthi kungena igebengu ingane aziphephile so nje siyabhusha sisusa amahlazi ukuze isikole sigqame nje sibonakala nesigebengu esingenayo sibonakala sisheshe sibonakala umphakathi usibone. Mhlambe mangase usitshele njengelunga le-SGB wena ke mhlambe une access enkulu esikole mhlambe ezinye izinto uyazazi ngoba phela wena ungaphakathi wakuthola ukuthi ukukhulumana nothisha bathi bangena nini la abantu bangena izingane zingaphakathi esikoleni bayiphuce ama lunch box noma bangena isikole bangena ingane sephumula ngithi kuyenzeka ukuthi othisha mhlawumbe ngolesihlanu isikole siphuma past 1 othisha baphuma past 2 bavele bangene sekukhona othisha bodwa yabo bezohlasela othisha. Mhlawumbe ama incident ongawasho mhlawumbe asekanzeka mhlawumbe igameko mhlawumbe esizike sezenzeka nje kulonyaka bathathana labantu bebengena la ngaphakathi. Bathatha incwadi into zokusebenza zesikole ngoba uthisha omkhulu seke wazama ukufaka amakhamera bafika ke futhi bazowakhipha la makhamera ngithi bathathe izintambo balokhuzana bangena emaklasini baqhushula izintambo ngoba befuna lezi zintambo zikagesi angazi thiwa ziyadayiswa kangazi zidayiswa so bathatha lezo zintambo bathatha namakhamera singazi kodwa ke wake wabanjwa koyedwa ke umphakathi wambamba ke lo yedwa ke engengimdalula igama lakhe nje xoxana nje ngomphakathi saxoxana nje ngomphakathi. Okay so manje le project mawubheka isikhathi ngana bangiyabuka impela lisalikhulu naleli hlathi enisalushala lisalikhulu lona lisalikhulu lona kodwa soncenga nje kancane akukho kunje masibambisene nje. Yebo. Okay mhlambe ke mbukelo ekhaya nje ubona nje la bakhesha uyachaza kusiza ukuthi ke isizathu esikhulu sokuthi ke babhushe lonke lehlathi leli like Phila Combined ukuthi ke bafuna ukuthi ke othisha nezingane baphephe ngoba kunama incidents la ekuthola ukuthi khona ke bayangenelwa othisha ngaphakathi esikoleni seyiphumile izingane bafike bathathele othisha izinto ngendlela engavunyelwanga ngayo kodwa akasikhona kodwa lokwenzakalayo la ngaphakathi so lo sikuthatha sikubeka khona abaye abakuzwe nje kuduma imshini ngale ezantsi siyakubona nabo sobabuza ukuthi benzani asihambeni. Njengamanje ke njengoba sishilo ukuthi sikhona ke la ePhila Combined Primary simeke nobuholi bakhona la ekule VD yasePhila eMlazi ka F section kuyanetha la bafethu mina ngiyoba ngiphethe neumbrella labantu badelile imvula ziyidaqaza kanje kodwa bathi bona no they want to serve the community but kodwa ke ake siqale ku VD coordinator wakhona la sithole kuyena ukuthi ke mhlambe ubani ubhuti sibongone igama kanti size ngani la. Hayi sanibona bafowethu mina igama lami ngusibongiseni ngwakacela khona la ka F ku VD coordinator wasePhila no lana siyazo cleaner lana nje ngesikole esakhile lana ewadini yethu eward 81 sizonke izikole ezikhona la eward 81 siyesithanda ukuthi sihambe sizibuka ukuthi zimi kanjani sifike screen nesinye ke singxenye ke yalesikole esizoscleana lana ngoba sihamba sisibona njengoba nibona nje kunehlathi elikhulu linehlathi elikhulu esizama ukuthi sikhanyise ngoba kunezingane sogcina mhlambe manje izingane zitholakala ukuthi zilimala emahlathini mhlambe uthola ukuthi nobulelesi izigebengu zicasha kona la mahlathi sifuna nje ukuthi kukhanye zonke ke izikole ezikhona kule ward yethu ezu 8 sambe sicheck ukuthi yini esingasiza kuyona.
Mhlampe ke sike sathi sikhuluma namanye amalungu omphakathi sibuza ukuthi mhlampe isiphi isizathu sokuthi umkhonto wesizwe ke uze la ngaphakathi wasibalela indaba obugebengu ukuthi bukhona ubugebengu obukhona ke igebengu mayiqeda ukudala umonakalo ngaphakathi esikoleni ziyabuya zize khona zizocasha khona lamahlathi noma mazizoqala ukwenza umonakalo ziqale zicashe khona lamahlathi ngaphambi kokuthi zibuyele esikoleni ngaqinisekisa khona wena lokho njengomuntu elunga lomphakathi elisondelene kakhulu nesikole. Yebo ngaqinisekisa ngoba nabo othisha banako phela ukusaba ngoba bakhelene nehlathi ziyacasha khona la uphinde futhi uthola ukuthi nangaphakathi esikoleni sekukhona izinto ezonakalayo. Ingakho ke nathi ke sike sathatha ukuthi cha ake sifike nje sithi sizosiza njena njengamalungu eMK namanye futhi amalungu omphakathi azwelana neMK alandele iMK. Lana sinabantu abahlangene sinabanye abantu abangamalungu omphakathi siphinde sibe neMK abantu abavotele iMK abayithandayo laba balana. Yebo into enjalo bhuti wami. Kodwa njengamanje ke aziphinde ke sidlulele ku convener uphethe ngisho akagalwa kodwa emahlathini yabona ukuthi kodwa neshuthela Yebo siyahala kanjani ngoba la kushawa ihlahla la nophatha siphiza hayi ngithatheni nami bengisahala khona lapha yeah so njengoba sikuthathe lapha utshanini ngicabanga ukuthi bazobona sathi sifuna ukuxoxa nawe siyayibuka into enhle eniyenzayo la ephila mhlambe ngaphandle kwezizathu esezibalo ubaba la ukuthi ke ukhona ukuthi kube khona ubelelesi ke obenzeka ngaphakathi kwesikole njengoba nishala lonke leli hlathi leli inhlosweni nje ngifuna ukuliqeda mhlambe kupho kunye mhlambe okudala ukuthi nize nisuke nidele isikhathi senu nidele imvula isuku namhlanje lokuhlala nomndeni plus nehwedi yavuma nihlale nje niphuzela ikhofi kodwa navuma ukuthi hayi no niza la nizosebenza. Umuntu uzoqala bingelele ngiyacabanga ukuthi usekwabe ku video coordinator izathu ezinye but ezinye izathu ezibalekile nje basela umkhonto wesizwe la kwi video enya semawadi naseward 81 ukwenza show ukuthi izakhiwo la kuhlala khona abantwana nothisha kube indawo esafe ngoba mubheka izongezwe amahlathi so nje bakade kuyilanga lo elikanje sibona ukuthi kuzoba kuhle kakhulu soba ingxenye yale program ukulekelela nokwenza show ukuthi ubuntu siyabuyisela ebantwini nabantwana ngaphakathi bahlala endaweni right because if environment is healthy nabantwana bazoba right sibaleke nalokuthi nje ade kushisa ilanga kungabonakala sekuthiwa khona umntana oshawe inyoka noma walimazeka noma hlase bekwatholakala ukusekhona umuntu obulewe wangalahlwa ngaphandle watholakala ngaphakathi kwamaski wesikole so naloko kuyasitekelela ukuthi senze sure ukuthi indawo ehlala kuzona ziphephile amahlathi siyawagenqa ngoba sekwakhala ngobulelesi kakhulu ukuthi nazo igilamkhuba zike zisebenzele ihlathi ukuthi zicashe ukuze izokwazi ukuthi zigile ngaphansi esikole noma seyingene komakhelwane zicasha khona la so naloko kwenza kwethu kanje uqeda idleke noma isizinda sabantu abenzuba emphakathini. Mhlambe ke gambekene ezithinta lezi zokuthi kukhona ubelelesi njalo njalo emphakathini ke ngaphandle ukuthi ke nilusane namahlathi mhlambe eziphi ezinye izinto njengamalungu omphakathi nithi niyazenza ukulekelela umphakathi ukuthi ke ubulelesi labo nikhuluma ngabo nikugcine nisiphule nempande ukuthi mekhona ama programs eMK mehlangene namalungu omphakathi sike siphakamiso uvu ukuthi esithi phansi ngobugebengu mekukhona la ungaboni kahle ukuthi ubona kahle usakhambi kahle ngakhona bike lo seduzane ukuze sonke somphakathi sizokwazi ukulwisana nalo bantu abenza ububi but umthetho ke asiphatheli thina ngezandla sithi umthetho awudlala indima yawo nje wasekhona nama forums abantu ama street committees agadile kule ndawo yaka F naloko futhi kuyasilekelela it's one of the tools esiassistayo to make sure ukuthi indawo abantu ekuhlaleni ba safe abahamba baye emsebenzini baphephile nabantwana bebeze ezikoleni baphephile so lokho se visibility yeMK ikhombisa ukuthi MK yabathanda abantu iMK yabanakela abantu iMK yabakhathela abantu ukuphepha kwabantu ukhula kweMK ikhaya ikusasa leMK lilele emphakathini ngoba abavoti bethu laba abathandi bomkhonto wesizwe lokho so lokho esikwenza saqhubeka khona imini kaBaba uZuma the mission and ideology of our chief in command our president Mr Jacob Zuma. Yeah manje ngibona nesikhotha ngibona nemishini ihlathi ngiyabona seliliqalile isikhotha naso lezi nizosiqeda nyanya simi ngabuya nje mhlawumbe ngomsombuluko noma ngizocheck noma ungabuya nganya kwethu njengoba ubona nje sibhizi impela yabona nje kuyakhala obhushu kwenziwa yonke lento but into ebaleke kakhulu noma singezoqeda but le ndawo esemehlweni kwingane kanye nothisha ngaphansi esikoleni ibone sibona ukuthi akube eqale icace yona ngoba muthi ukuhlehla kancane leli hlathi emva kwalo sekhona uthanga uvule libuyele isikole so ngeke sakwazi ukuthi sisha yonke kodwa mawubheka ngoba siqale lapha ya umsebenzi omkhulu seswenzile yabona nje lamahlathi la bekade kungenje so okuningi sesikwazile ukwenza but siyathembisa ukuthi mekuthi asiqedanga namhlanje
vele izikole is a program esiyenzayo what 81 ukuvakashela izikole siyilekelele ngoba lokho nathi kusenza ukuthi sakhe ubudlelano nezikole mesingqongqoza socela usizo ezikoleni bavula amasango ngoba yazi ukuthi MK mifikile yathi izocela ukwenza u1 no2 no3 bafikile nalabacela ukuzoklina isikole basigcinile isithembiso sikhona la nje baliyana yabona liyanetha sidela impilo zethu senze emvuleni ngoba umkhonto wesizwe wafika kuthisha omkhulu neHGB bacela ukuzolekelela ngendaba yokuklineka kwesikole. So that's a good initiative, it's a good program and futhi it was successful mubuka ngendlela sekusebenze ngakhona nganya kwethu. Siyabonga kakhulu amalunga komphakathi ke aphinde futhi amanye ababo amalunga keqembu lomkhonto sizwe phansi besho ukuthi ke bazizwa kanjani ngomsebenzi wabo ukuklina isikole. Ikhaya TV2 ngithi khulu. Intambo vele unazo. Ya isaqinile. Sanibona. Yebo. Kodwa ngathi ngenza kanje, show 12